Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Returning is temple channel circle. Soqhubeka kusasa kodwa sixoxe nje nakho kunye. Iyatrenda ke le trenda kakhulu. Yazi ukuthi kutrenda ini ukuthi umamkhulu akayanga kumembeso kaMakhumalo. Nomakhumalo simsupport isikhathi eside into etrenda nje. Umembeso ube season 6, season 7 yatrenda le ndaba because bayilethile season 7 kwalapha ihlangana khona uMakhumalo noMacele. Season 8 ngoba sekukhona uMakhwela. Le ndaba ke ikhumbuza abaningi ukuthi uMacele unenhliziyo embi. Angithi nomona inganjani noma ibuya futhi le episode ya season 7 kwinkundla zokuxhumana abantu nje baba nalowo muntu uthi akayanga umembeso kaMakhumalo waya kokaMayeni. Silapho ke sizokhuluma ngomembeso kaMayeni. Umembeso umshado angikhumbuli kuMayeni ukuthi kwakunomembeso kodwa ngawubona umshado nomshado lo wesiZulu. Sikhuluma ngakho kokubili ke kodwa engikubonile la kuvela khona uMacele yila athi khona into ephele kanjena ayiqali like shothi ubethola ithuba lokuthi a-comment and okunye uMayeni third wife kahle number 3 wase wabala ukuthi angazi izinto ezithini. Ake sithi ke la ayakhona into enomshado nobaba uMseleku eyaMayeni nobaba uMseleku eyahanjwa uMacele. Mase sithi ke le experience abanayo because phela iTV ayikwazi ukuthi sinikeze onke amakhona ento. Lo muzwa ke abanawo sikhuluma ngawo wokubona uMayeni noMseleku eshada. Mhlambe umuzwa angafunanga ukuthi aphinde awufile. Leyo party inzima yini because uMacele mayesekhuluma ngokuthi phela uMayeni kahle number 3 akusakhulumi manje inhliziyo emhlophe qwa yabo. Futhi ezinye izinto sikhulumeni ngeqiniso hayi ukuthi kuyaliwa akumnandanga. Ake sithi ke umshado kaMayeni lo ahamba ubona bahlala kwajatshulwa kwabaningi kwakhona abantu kwaba nokukhuluma uMseleku akukhulumayo because kumshado umcimbi wonke ukhona lo muzwa abanawo. Lo muzwa lowo yakathanda ukukhumbula yini inzima lapho kanti wayomamkhulu bona kufanele befakwe ngenkani like kunento yokuthi sengiyabheka ngisabheka isithembu sakaMseleku kuphela sengibheka nje sengendlela sengengabuka ngayo nomphakathi ohleba ngawo bahleze benento yokuthi umamkhulu ubhiza ezifu umamkhulu ubepresswa robot elikhandwe eChina kwathiwa njengoba efika lo happy ajabula ufika omunye kuthiwa futhi akupress ibutton la happy kanjani kusho into engekho ngoba wathi ifeeling le abanayo ebona uMseleku eshada noMayeni into mhlawumbe iyaba nzima kuye waziqinisa kodwa phakathi kwabantu. Manje usenethuba lokushintsha lokho ngoba esebeka imithetho ukuthi nje uma ephithizela kuthiwa uba umkhwenyana ngiyosupport into eyenzeke egcingeni kaMseleku. Wayi lento le izoba sengathi inobutoxic phakathi unomoya omubi and wayo kwelinye iside angayi-understand ngoba ngibuka guys nakho nje kokunye kufika umshado ke lo kaMacele. Emshado ngaMacele kubekwa ilo kuyabiwa kwabiwela umama angazi noma umama noma ugogo kodwa uqondana noMseleku uhlala uMayeni phansi hayi drama eklomuzi mayehlela uMayeni phansi uhleli kanye nosisi kaMseleku kuthiwa ubengekho ozohlala nangu usisi kaMayeni usisi kaMseleku eduze kaMayeni nosine ukhona kwahlaliswa uMayeni ngapha uMseleku uthi yena ukujabulele lokho ukuthi uMayeni ehlale uMayeni uyamazi uma ngale uMacele yena le nto akayizwisisanga kodwa yenzekile. Thina ke yini sibe bias ekulaleleni imizwa yalamakhosikazi sengiyabuza nje angibuzi ngokulo ngoba manje if siba neqiniso uMacele mayehamba wafike wabona ukuthi uMayeni noMseleku bayashada nayo izinto zabo kuhappy kumnandi kodwa kuyikhona indawo encanyana noma futhi ngencane noma ingabankulu engajabulile because into le
angafunanga noma angathandanga ukuyi-experience kodwa ngenxa yokuthi usupport uhusband wakhe ukhona. Mase kuphinda kusethakayo namanje-ke we guys kuzwakala sengathi le bekuyithikithi yamacele yokungena ezulwini the way abantu besifazane sebemjaja ngayo la ku-social media and labantu abamjajayo abanye iningi labo uzothola ukuthi bakhohlakele bona. Ngikutshele mina ngeke uze ujaje umuntu kangaka ubhala ama-paragraphs amade ububhaliswa ukuthi wena unenhliziyo enhle kunaye. Khohlwa ayihlangani le maths le ayihlangani ngoba manje sibuka ukuthi thina mayimshayile lento ngoba izomshaya vele namanye amakhosikazi vele izobashaya ngoba angeke sithi uhusband wakho lo omthanda uthi nje akenze into ayithandayo ngoba into ayithandayo ijabulisa yena wena hayi kanti ninamanga nje siyabona ukuthi ezinye izinto ziyazwela kubo bonke because bashadene naye lo baba uhusband wabo. Yikho kulula ukuthi bejikelane bodwa kunokuba bejikele umenzi owenze zonke lezi zinto. Kodwa mina ngibuza ukuthi nina yini emqondweni yini nibe nento yokuthi uma mkhulu yena ubeyirobot. Lapha-ke emshadweni kaMayeni wayesekhushukelwa umoya wathi phela uMayeni unumber 3. Sathi thina hawu yebo unumber 3 kodwa uyashada namhlanje emshadweni wakhe yini usikhumbuza ukuthi unumber 3. Angize phela usebuka uhusband wakhe lo amshade engashadile eseshada. Wathi-ke ayikho into enjani yabo leyo ncazelo leyo ileyo nto-ke enjani le ncazelo wayesesichazelayo ukuthi phela vele aqali futhi uMayeni Sithembu uMayeni unumber 3. Ubobuka yonke indawo la uma cele echaza khona ukuthi uMayeni unumber 3 umbuke ebusweni ukuthi usuke kanjani ebusweni bakhe usuke engasajabulile. Nalapha-ke emshadweni washo wathi phela uMayeni unumber 3 angazi khona bani ebala unkosikazi lo wayo number 2. Sathi thina hawu amkhulu kuba vele waqamba amanga wathi uphethwe yikhanda ungezi la kusale nje kubhiyozwe ungekho ngoba siyayibuka nayo lento ukuthi bamenyelani ngoba phela egcineni nohusband sekufanele ekhulume ebala amagama eseqalaza ukuthi nawo amanye amakhosikazi akhe ahleli laphaya lapho uthi leyo nto uyayifuna usho husband yila kuyaxovana kuyaxovana kuzothiwa-ke ayi lo sisi lo kodwa ewumZulu ukhuluma isithembu angakayitholi indawo ethi isithembu isiko lakaZulu angakayitholi ngisayicina kodwa into engiyazi ukuthi siyenzeka khona kwabasenzayo nabasenzayo mhlambe ngeqiniso asazi kodwa izingane eziphuma la kwisithembu zinobunye ubufakazi. Lana besisakhuluma ngendaba ukuthi nenzelani sengathi bekuyithikithi lokuyongena ezulwini. Why? Ngoba mhlambe loya mshado kaMayeni wawubamba lo amuzi ukuthi ngumseleka ngisakwazi ngisho ukukhuluma naye umkhwenyana namhlanje naye umseleke esithela le naye ukhona and abantu kabakuthuli abantu basuke behleba besho ukuthi naye umamkhulu wakhona. So hawu nangu mamkhulu naye uzobuka kusho omakhelwane nina bomakhelwane kuyimanje nijaja nange-TV show. Angazi mase kuvela ku-TV show ukuthi bakuhlela-ke lokho babekuhlelile ukuthi bazokumisa kanjeni yothini. Cha ngiyobuya mina ngizokwenza amavidiyo la ngihleke ngoba enye into ngibe ngisho ukuthi le bayihlalele phansi bayiplan ukuthi sizothi kume kanje kodwa-ke zonda phela uzonda ngenhliziyo yakho hayibo ngaze ngikuvimbele ekuzondeni uzonda ngenhliziyo yakho hayi nani hayi but siyazi zonda into eserious uzonda umama angamazi angeyazi azahlangana ngisho naye mhlawumbe uyogcina engahlangananga naye noma ungahlangana naye nje uvela uzonda umuntu ungizondela izindaba zabo eziqondene nabo hayibo hayi papa yini phela inhliziyo zenu ayilikho iphutha thiwani ikhothe eyikhothayo engayikhothe yayikhahlela shuthi nawe-ke hayi kodwa ungayifaki kubantu abakholwayo uma ubhala ama-paragraph angakho ubhalele ukuthi akuzondwe
omunye ngenxa yokuthi wena uzizwa kanjalo, ungayibizi ngomzalwane. Ungayibizi-ke ngomzalwane. Zibize ngomzalwane usu-right, wena awukho right. Yimi okujajayo. Kaze ngibajajelani abantu ngihleba? Ngibajajelani? Kodwa phela ziyajajeka ezinye izinto enizenzayo. Hhayi, ziyajajeka. Bye bye.